Ezihamba phambili izindaba namuhla kukhuthazwa abantu kuba bawalwelwe amalungelo abo. Intsha kaKhongolose simengalele icala amalungu e-IFP badinga uthando nokunikwa ithemba abagulayo. Lezi zindaba ze1KZN TV kanti uyifundelwe uNondumiso kaMlondo. Ngikubingelele ngiphinde ngikwamukele mbukeli. Njengoba namuhla iNingizimu Afrika igubha usuku lwamalungelo abantu, namuhla usihlalo wophiko lwabesifazane beqembu le-NFP esifundazweni saKwaZulu-Natal unkosikazi uHappy Khuzwayo uthi abantu baseNingizimu Afrika ikakhulukazi abamnyama kumele bengasabi ukwenza kuyingxenye yamalungelo abo ngoba nakho kukhona izinhlanga abazosaba ukuthi zizothini. Lana-ke ubebalula ukuthi abantu-ke abahlala emadolobheni mabangabe manqikanqika ukuhlaba emizini yabo ngoba nakho bebalela imhlophe bengakwenzi. Wathi-ke kuyilungelo nesiko labantu abamnyama ukuhlaba. Ukhuzwayo bekhuluma kanje ngempela sonto njengoba-ke bekunomcimbi wokugubha amalungelo abantu bakuleli obuhlelwe nguyena njengosihlalo abantu besifazane eqenjini le-NFP obubanjelwe endaweni yaseMatadeni ngaphandle kwadolobha laseNewcastle. Izwe laseNingizimu Afrika namuhla ligubha usuku lwamalungelo abantu. Lolu suku-ke kusukela ngomhla zingama-21 ngonyaka 1960 enyangeni kaNdasa ngesikhathi abantu bakuleli eSharpeville babemashela uhulumeni wakuleli wobandlululo ngoba bengahambisani nomthetho wokuphathwa kwamapasi. Kusukela ngaleso sikhathi lolu suku lahlozwa njengezinye zezinto ezibaluleke kakhulu emlandweni wakithi abantu basezweni laseNingizimu Afrika. Abantu basesifundazweni saKwaZulu-Natal baphawula ngalolu suku. Human Rights Day, it's about equality and all the stuff. Ukuthi singabantu, no one is superior than other or inferior. Khona noma kuyiholiday nje sijabulela khona ukuthi iholiday izwe noma singalazi ukuthi elami. Kumina lisho ukuthi kunenjabulo ngaphakathi enhlizweni yami ukuthi ila khona kwashicilela khona usuku lenkululeko qala kwanezinto sisaba. Akaze nje ngize ngiyibone into ekuthiwa amalungelo ngoba kwasemsebenzini lapho engikhona nje asinamalungelo sisacindezelekile angazi ilungelo ukuthi liyini. Sibona ushintsho olukhulu. Sesiphila ndawonye manje. Sesigibela amatekisi ndawonye na. Thola umdabo omndiya ngapha, omhlophe ngapha, omnyama emsebenzini sisebenza indlela eyodwa. Khona manje leqembu le-NFP esifundazweni saKwaZulu-Natal liholwa uhlalo abantu besifazane kulesi sifundazwe uHappy Khuzwayo bebebambe umcimbi-ke wokubungaza lolu suku ngempela sonto endaweni yaseMatadeni ngaphandle kwedolobha laseNewcastle lapho-ke bebefundisa khona ngamalungelo abantu bakuleli. Ekhuluma neziko lezindaba ku1KZN TV uKhuzwayo uthi abantu bakuleli-ke kumele bawazi amalungelo abo kanti futhi bawaqonde kahle amalungelo abo njengoba kuyilungelo lakho ukuthi wenze isiko lakho ngokukhululeka ngaleko ukuthi kuzoba khona zokhononda. Laba bantu abahlala emadolobheni bangakwazi ukusebenzisa umqulu wamalungelo wesintu ngokuthi balandele yandawo ethi mina nginelungelo lokuthi ngilandelele amasiko ami. Ngakho elami isiko lithi kufanele ngihlabe imbuzi ngoLwesine ngoba ngizohlaba inkomo kusasa ngoLwesihlanu, kanye nalabo abathi bona ba-offended ngoba nabo banezabi izinto abazenzayo ezingamasiko wabo. Kuseyikungaphumi kokuluthwa kwemqondo yabantu ekuthini kube khona abantu abavinjwa ekuthini bakwazi ukuthi balandelele amasiko wabo. Siyafisa kakhulu ukuthi abantu abahlala endaweni esemadolobheni baqinisekise ukuthi abakuvumeli ukuxhashazwa kanye nokuvinjwa kwelungelo labo lokwazi ukulandelela amasiko wabo. Ukhuzwayo besenxusa iqembu elibusayo ukuthi-ke libuyekeze le ndaba ukuthi abantu mangabe beze emcimbini kahulumeni ebese befaka imfaniswano yezepolitiki. Uthi-ke lokhu kulimaza ilungelo lomuntu ongahambisani nalelo qembu ekuthenini naye abe yingxenye yomcimbi kahulumeni. Uthi uhulumeni angamane abaxoshi labo bantu ukuze kuzoqhubeka kahle umcimbi. Kuyisiphakamiso futhi engicabanga ukuthi ngifanele umuntu agcine sesenza ngisho eParliament ukuthi uma ngabe iqembu elibusayo ngempela lisuke liqondise ekuthini imigubho liyenzayo liyenzele abantu akube imigubho yabantu ngokwabantu kodwa ingaphenduka imigubho amarali ka-ANC ngoba iqembu elibusayo ANC lingaphenduki imigubho yeqembu elibusayo ANC la khona ofica
bhiyoza amabhayi ngisho amabhasi asuke letha abantu uwafica phakathi ngaphandle ebhebhezela amabhayi okungaweqembe libusayo. Ngikuvezile futhi ukuthi siyayo phongolo labasibize khona ngokwelungelo lethu njengamalungu eParliament ukuthi siyoba ingxenye yakhona futhi sikulindele ukuthi sizobafica begqokile izikipa zeqembu labo. Esicela kuhulumeni uma ngabe imigubho esukuyenzela abantu njengohulumeni wabantu ongokwabantu akubuyisele kubantu ngokuthi aqinisekise ukuthi uma bengena abantu bakhe befake imfaniswano yezeqembu noma ngabe kuthiwa abantu laba bangenayo abe NFP bafake imfaniswano NFP ababuyiselwe emuva abantu kodwa kungabi khona ukuthi sithi siyafika emgujweni ufice nje ubusaphasapha imigubho kahulumeni isiphenduke imigubho yeqembu elibusayo. Uhlalo ophiko lwentsha kakhongolose isifundazwe saKwaZulu-Natal ukwazi Mshengu uthi sebelivulile icala evulela amalungu eqembu le-IFP athinteka enkohlakalweni ethinta udaba lencwadi okuswelakala ukuba yabhalwa ilunga le-IFP ibhalela iminyaka kamasipala waNongoma kucelwa uxhaso. Ngokusho kaMshengu kusolakala ukuthi lolu xhaso lwemali yomkhandlu beluzosiza ekutheni leli qembu likwazi ukukhankasa kumasipala wasoPhongolo njengoba kuzoba nokhetho lokuchibiyela kuyo lenyanga. UMshengu uthi-ke njengoba iqembu le-IFP lihlale lithi inkohlakalo ingaphuki ANC nabo ke abazinuke amakhwapha. Lulokhu lusematheni udaba lencwadi enkundaba mlonyeni eputshukile eveza ubuholi be-IFP bucela umasipala waNongoma ubaxhase ngezinto ezizobasiza njengoba bekhankasela iwadi yasoPhongolo ezoba nokhetho lokuchibiyela. Uhlalo omusha uphiko lwentsha kakhongolose KwaZulu-Natal umnumzana ukwazi Mshengu uthi-ke beyi-ANC sebelivulile icala lenkohlakalo bavulele iqembu le-IFP ngalesi senzo. Sikusho ukuthi njenge-ANC Youth KwaZulu-Natal sesilivulile icala selivulela ongumholi we-IFP ngicabanga ukuthi usekela mongameli we-IFP but abuye bengumeya we-district yaseZululand la kuphucuke khona incwadi ayibhalela umkhandlu eminye yemkhandlu ukuthi mayilekelele ukuthi kwakhiwe izikipa ze-IFP kukhishwa ama-food parcel nasezinye izinto abazoyisebenzisa ukukhampenela ama-by-election njengoba wazi ukuthi kunama-by-election esibhekene nawo njengesifundazwe saKwaZulu-Natal noko sikubona njengenkohlakalo enkulu nengeke sibekezelele. Umshengu uqhubeka ngokuthi imkhandli ibekele ukuthi size bonke abantu abangaphansi kwalowo masipala ngale kokubheka ubuqembu bawo. Imkhandli yakhelwe ukuthi iservice bonke abantu ngaphandle kokubheka ukuthi balipha amaqembu. Nangokuthi ama-resources omkhandla kufanele asetshenziswe ukufeza inhloso zamaqembu. Amaqembu kufanele ukuthi azakhele ama-resources wawo. So sikubona njengenkohlakalo enkulu lokho ukuthi ingenzeka ngaphansi kweHulumeni sikubona. So njenge-ANC imhliki sithatha isinqumo sokuthi masambe siyovula icala ukuvulela ubaba ubuthelezi icala lenkohlakalo. Iqembu le-IFP alitholala ngokuphawula njengoba izingcingo zikaMeya uMathaba wakumasipala waNongoma ucingo lwakho belikhala nje lungabanjwa kuze kwasha isikhathi sokushicilela. Ezindabeni ze1KZN TV kubika uNendumiso Mlondo ngibika ngisedlangezwa. Longu somlomo wesifunda iKing Cetshwayo inyakatho nesifunda saKwaZulu-Natal uKhulani Hadebe uthi kubalekile ukuthi abantu abagulayo banikezwe uthando nethemba ukuze bezosheshe belulame. Ubhungano usho kanje ngenkathi evakashela isibhedlela saseNkandla enyakatho neLembube ukuyobanikeza ithemba labo abagulayo. uMakhulukhulu ke uphinde waveza ukuthi ke babhakelana kakhulu lezo ziguli ezingenabani osibhekayo bazipha nezipho ezahlukahlukene. Lapha isesibhedlela eNkandla lapho iningi lesiguli ngenabantu abalivashelayo ukuzobabona. Lokhu kusukumisa umasipala wesifunda inkosi Cetshwayo njengoba usomlomo wawo uKhulani Hadebe ehambela abagulayo ukuzobanika ithemba waphinde wabashiyela nezipho. Abantu osokunezinyanga belele khona bayaphuma bayangena bazobona bakubo bona babonwa umuntu. Sithi sithatha leli thuba ukuthi ongena umuntu uhulumeni weKing Cetshwayo ukhona uzoze zombona la khona sibanika khona amaphakethe anezinto zokugeza ixubo amathawula na yonke into ukuze nabezizwe ukuthi bamukelekile emphakathini banabo abantu ababathandayo. Amagumba bevakashelwa usomlomo ahlanganisa obesifazane awezingane nabesilisa. Ophethe lesi sibhedlela uzwakalisa ukulithakasela kakhulu lolu hlelo oluqhutshwa umkhandlu wenkosi iCetshwayo. I think it's a good initiative because many of these patients feel lonely. Some of them come from homes where there are no supports,
And some of them actually stay here for a long time and they become very hopeless. So by this visit, at least it shows them that there are people who take care for them, even though they might not be coming every day. But it shows that at least whatever they are doing, they care for them. Izindabeni ze1 KZN TV ubika uThabani Maphumulo eNkandla. Umengameli wesikhwama iAmahle Benefit Scheme uDokotela uBahle Zondo uthi kubalekile ukuthi unikele emphakathini uma ngabe uNkulunkulu ekubusisile ngenkece ngoba ngeke wazi ukuba uyophucwa nini noma siyophela nini isibusiso sakho. UZondo bekhuluma kanje ngempela sonto endaweni yaseMnambisi ngesikhathi lesi sikhwama sinikela ngemali elinganiselwa kwezigidi ezintathu 3 million wamarandi kanye nezinkulungwane ezingamakhulu ayisithupha ngaphezulu ukuzonikelela abantu besifazane ukuthi baqale amabhizinisi abo. Bekugcwele kuvalwe ngumuntu eminyanga emcimbini wesikhwama iAmahle Benefit Scheme obubanjele endaweni yaseLadysmith maphakathi nesifundazwe KwaZulu-Natal ngempela sonto. Lesi sikhwama ke besibungaza iminyaka eli10 selokhu sabunjwa ngonyaka ka2007. Umengameli walesi sikhwama uDokotela uBahle Zondo uthi uma ngabe uNkulunkulu ekubusisile kuhle ukuthi nawe ngaleso sibusiso sakho ulekelele abanye abantu. Fisa ukuthi koza kwethu abakubusiness ngithi nginalesixwayiso esithi uNkulunkulu angakubusisa ekseni bese kuphuca konke ntambama. Engikucelayo kubo bonke ukuthi uhulumeni yedwa angeke akwazi ukuyelwa impi yokufundisa abafundi. Kodwa thina njengosomabhizinisi masingahlanganisa izandla ngempela silekelela ukuthi abantu abasha baye esikoleni. Lokho kuyocontribute kakhulu emnothweni wezwe laseNingizimu Afrika namazwe awomakhelwane. Lokho kungenza ukuthi banciphe nabantu abeza ngapha ezweni. Kodwa sibe nathi sibakhipha ezweni nabayolekelela nakwamanye amazwe ngenhloso yokubuyisa imali ezweni lakithi. Lesi sikhwama silekelela abafundi abadlulile kuma-70 nesamba semali esilinganiselwa kwezigidi ezintathu zamarandi. Kanjalo ke nezinkulungwane ezingamakhulu ayisithupha okuyimali ezolekelela abantu besifazane abakwempela ndawonye. Namhlanje njengoba sila sizonikeza abafundi abawu70 ama-bursaries enani lika 3.6 million. Uma sihlanganisa kusuka ngo2007 kuzofika namhlanje sesikhipha imali engango 33 million yokulekelela abantwana ukuthi bafunde ema-universities. Asizugcina ke ngalokho namhlanje sizokhipha u200,000 ozokulekelela abesifazane abafisa ukwenza imisebenzi yezandla noma singathi ama-skills development. Siphinde sizobalekelela ukubathathela ama-driver's license okuyinto esashoda kakhulu kwisizwe sakithi esimnyama kakhulukazi kwabesifazane. Asibheke ukuthi ngabe wena uqhamuka kuyiphi insurance company noma kuliphizwe noma ungakanani, kodwa isikuthanda kakhulu ukulekelela kubantu abasha and siyasinje umuntu omusha mayethanda ukufunda akathintane nathi thina simsize. Asikhethi ke ngempela ukuthi ngabe uqhamuka kuphi, ngabe kusemakhaya noma ngabe kuselokishini. Manje uthanda ukufunda, thina siAmahle Benefit Scheme siyakulekelela kakhulu. uSiphesihle Xabo neminyaka engu21 ubudala ofundela ukushayela amabhanoyi naye ungabanye babantu abahlomule kulesi sikhwama. uXaba uthi lokhu ke kufezekisa iphupho lakhe njengoba ephuma emndenini ongathathi entweni. Ukushayela indiza ngakuthanda nje ebuncaneni bami, and then ngenxa yesimo sasemakhaya sokungababona abanye abantu abenza amanye ama-career ngahlangana noBaba Zondo, then wase wangigqugquzela wange-encourage wangisiza ukuthi ngize ngibe la ngikhona namhlanje. Ake sibheke engosini yezomnotho. Irandi bezu 12 rand 68 cents uma beqhathaniswa nedola laseMelika, libo 15 rand 74 cents uma beqhathaniswa nopondo waseBrithani, libo 13 rand 64 cents uma beqhathaniswa ne-euro yase-Europe. Igolide lelime $1,232.92 ounce, kuthole ungahluziwe ubo $51.22 umphongolo. Ake sibheke engosini yezemidlalo. Umgijimi waseJamaica ungaconsi phansi kubalandeli bakhe uUsain Bolt angaseke ngabonakali ke kumqhudelwano wokusubatha iWorld Relay ozokuba ngenyanga ezayo eBahamas. Kanti lo mgijimi ke uphethe umlando womhlaba kuyibanga lika 100 meters no 200 meters. Utshela bezindaba ukuthi kungenzeka ngabe ingxenye yeqembu elizobamba iqhaza kumqhudelwano. Ngokuzokhumbuleka ke ukuthi iJamaica idume ngokuzenzela kumabanga amafishane njengoba uBolt esenqoba amagolide ali-12 kuma-Olympics abambe iqhaza ke kuwona thathu ngokwehlukana. uBolt ke umemezela ukuthi lona ke ngunyaka wakhe wokugcina egijima. Ake sibheke isimo sezulu sakusasa.
Empangeni lizobe lishisa likhipha umkhova etsheni amazinga okushisa u21 kuya ku33 degrees eThekwini, u21 kuya ku29 degrees eMgungundlovu, u17 kuya ku33 degrees Olundi, u18 kuya ku34 degrees eXhopo, u14 kuya ku21 degrees Siphethe ngeFryhead eFilidi, u14 kuya ku30 degrees. Zingakho embukeli besikuphathele zona namuhla kaMgenge Ntombi, ithi nibe nobusuku obuhle siphinde sihlangane futhi kusasa ngesikhathi esifanayo.